Ayifo, wethe nje. Ungangilenga yini? Ungangilenga. Ngenzeni mama? Uphuza amanzi? Ngomile. Hayi. Thandiwe, ngathini wena? Ngathi awuzukwaphuza amanzi uze ube ukuthi uyasebenza usemzini wakho. Ngeke ngizebona nomphedo ocanyelwa mina. Uyohamba uyochamela into zakho. Mama mina sekuphele 3 months ngawaphuza amanzi ngomile. Yiko nje kuna 3 months kungachanyiwe lapha embhedeni. Mangonyiwe amanzi kuthiwa impilo. Ayimpilo amanzi kumuntu ofunayo impilo. Hayi impilo lapha embhedeni. Ayimpilo kuwena, hayi embhedeni. Ngiyakuthemba manje ngize ngisachama nto. Angisakwazi kwenza lutho ngonyiwe ngiyawadinga amanzi. Mhlawumbe ucanga ukuthi ngento ganga wena. Hlana nanti orange kodwa futhi nalo kuyafana ngoba kunamanzi akhona. Ngiyodla wona. Ngeke nje ngizekuyekele ngoba wenza isivovovo lapha embhedeni wami. Mangalo ngicela ukuphuza amanzi ngicela ngizolala phansi. Uchamele ingubo kabani khona phansi? Ngicela ngeke ngiphathe ma. Ngonyiwe mina ngicela ukuphuza amanzi. Kunyamathi. Nawa sephuma kancane. Hawu kase ngonywe kodwa ngizokwenza njani manje? Yini ungayicabangi yonke lento uma uthi uyachama lapha embhedeni? Thenje udlane orange lelo nezokunikeza amanzi. Futhi nanama-vitamin nayo yonke into. Kodwa umzimba uyawadinga amanzi ma. Umuntu onengqondo. Hayi usivovovo.